Hayi. Mina umfo kwama-gate manje, ma-gate. Hey bafethu. Ade ngimpampa ngiya le nale, nansi ade ngiyifuna. Nansi kade ngiyifuna. Ngithe othi ngibambe lawa awu 5 kwesikhashana. Ngibe ngihambe ngiyofuna amanye futhi. Yabo, nansi kade ngiyifuna engipampise kangaka. Yabo, ngihambe ngifunana namakhatetha. Ngathi ngimpatha. Kodwa ingenzile impatha leshandisi. Yenzile impatha leshandisi. Yabo. Yabo, ebengiyifuna kakhulukazi ile. Ile enje. Yabo. Le ne valve emhlophe kanje. Size 12 wakhona. Iyona ke lade ngufuna. Mala amanye ngithola amafolisi, ngithola ama yini lokhu, abesifazane, yabo, ngithola abesifazane. Buka nje ngipampiswa into encane kanjani, mfana. Nansi tade ngipampisa. Hayi, bona ke manje njengoba ke sengiwatholile, yabo, iphuza imishanguza yami ke manje, phuza imishanguza yami ke. Hey, ne-truck bangumsindo. Hey ganas, bangumsindo mfethu. Hey, kuzoba ngumsindo ke lo mfana lo. Hey, yabona lempahla le ngiyengitshengisile yona, niyayazi manje. Le ngithenge Dis-Chem, yabo, thenge Dis-Chem. Nansi phepha lakhona ke, sebalilahla muthi lo. Ngitshengisa ukuthi hayi, ukuthi lento iyabulala or ngiyanifake. Thatha amashansi ngibeke, ngithatha amashansi muthi lo, yabo. Impande le yadliwa, yadliwa, kodwa mina ngiyithela ibe yitiye, yabo. Ibe yitiye, yabo, ifake phakathi la. Aqhama notshani manje, ngifaka phakathi, ngifake lokho okuncane, yabo. Hayi, into ngitshela into eyibulalayo, anginibulali nami, ngiyayidla lento le bese ngiyenzile ke. Yaphuzwa lento le, yabo. Le mpahla le bafethu iyaklina esinyeni. Ngangine infection, shower infection. Nginengane yami ke mina ebuyibo udokotela wami, buye ibe yizo zonke izinto lezi zobuchwepheshe, yabo. Yathi no, khathele udla ulokudlana nama lokhuzana nama antibiotics, infection lapho iyangiphaxaza, yezwa, ngiyayizwa mayisebuhlungu isinye sonke. Yathi no, khona into engizokuthatha. Iyathenga ke, ibeke lezi zinto zayo lapha eDis-Chem. Dokotela omncane lwana, thenga ibeke, and then yathi hey, lapho ke ayithi ngiqala ukungqangqazela, singaqala ngiyangqangqazela lapho, umchamo usuyaqala uyashintsha lapho, usuphuma upowder, ngiyangqangqazela. Emva kwalokho, emva kwepowder basiphuma igaxa enegazi. Yathi mi ungayi kudokotela ngoba uzohamba uyolanda ama-antibiotics, kanti ama-antibiotics iwona lawa anibulalayo. Hhayi, iwagaxe la kujeke wami, gaxe gaxe gaxe, ifake, ithi angiphuze, phuze, ngiphuze, bese ithi phuza amanzi kakhulu. Phuza amanzi kakhulu, phuza amanzi kakhulu, ngilale. Ngishutheke le shandisi yami lempahla zakhona. Ngilale ngwaphuze. Phinde futhi ngineze elinye ilitha, isiphuza amanzi kakhulu, flasha yonke lento. Ngitshethi ngavuka ngiphila. Kwaphela ukungqangqazela, kwaphela yonke lento, yaphela yonke. And lapho ngiyinikeza 3 days, ngithe ngifuna ukuyibona into engiyitshelwa ingane. Hayi, plus ngiyayithemba ngoba ijwayele ukungineza lezi zinto amahlamvu lawo. Hayi. 3 days, hayi bo, umchamo uba clean. Chamo uba clean. One day waba clean. Lwesibili waba clean ke straight. Olesithathu sengiyi right nje, sengiyaphila. Bese ngiyayi i-pride. Bese ngiyazehlisa. Ngiyitshela ukuthi yazi sengingcono. Hey, yakutshela ethi ngudokotela wakho. Athi ngigcine ngci uyothenga amanzi ngijove ukuthi ngine infection ye-bladder. Wathi no, lento uma unesinye esibuhlungu, mhlawumbe abantu abaphathwa yini uma bezwa kuma menstruation. Bathi uma unesinye esibuhlungu, yabo, phuza kakhulu lento uflashe ngayo. Uyifaka nje amanzi abilayo, ufake, uyibeke 30 minutes, emva kwalokho mase isishintshile bese uyayiphuza, bese uphuza amanzi kakhulu khona uzoflash, uchame kakhulu, clean sonke isinye lesi, phela yonke le infection, ungaze uze uye kudokotela. Kodwa phela basubona ukuthi hayi, akulungi, hamba, ungathi masise la isiphuma khona igaxa, sekuphuma, yabona, lo fluff usuphuma, lo thick, bese uthi ke wena uzolapheka ngoba lapho isibuilde kakhulu esinyeni. The time ithi yaqala, yabo, mase uqala uthi uzokuba dizzy, uqala uzokuthi hayi, angikho right, uma uthi uyachama ikhadi ethi kugxumisa, noma uma uhleli nje mhlawumbe emva kwenyanga waphuze lento uyiclean. Abaphuza utshwala, baphuza utshwala, baphuza amaphilisi, thathe le shandisi ukuyishaye nje ukuthi uclean. Laba banama ama stone, kidney stone, what, ila amatshe lawa ngithusa mithi umuntu uphuma isigaxa setshitshe tshitshe itshe imbokodo phume kuyena la. Clean lento le, uyiflash, ube right. Ngizonikhokhisa, ngizobona ningifollowishe, ningilandele, ningilike, nikhokhisa.